active ngalokuthi wena ngathi iphoyisa. Mina. Yeah. Iphoyisa lani manje? Ngivela phela bathi wena angathi tindlapha wathola indlapha ngala uhlala khona bese uyamspray ngale spray lesi pepper spray. Oh, pepper spray. Mina ngivale usizidlala ngisanganele. Ngihlangane nemfana ngise ngiyaphuba egedini lami. Nakuphuma hamba kancane ngithola umfana umile. And then wena lana, hey my sister, hey fuck my sister. Mina esinyameni you can't. Mina yami pepper spray vele yaverka. Kind of the people that don't know ukuthi wena vele you don't mess with you. No, not like they don't have to mess with me. They can try. Yeah. Everyone can, you can try your luck. I don't mind. Yabona story. Story yashayela. Angishayani guys, ungiqalile umfana. Vele ungangiqala into yami yasebenza like angisamthemba story ngiyamsaba.